ukuthi kuyangikhathala ukhathaza ngenkani that's why uthi ukhathela ngoba uyakujimisa manje ngifuna ukujimisa mntana wesilimo udla imali yakhe into ayaziyo nje kuphela Bakhinje nje umshado oh hayi mina igama lami ngujinja This is a marriage. abantu ukuthi mhlawumbe bayathandana yini are you guys dating yes siyathandana shithe thina sisuka elokhozaneni after lapha esikoleni manje basikhiphile namakhamera ukuthi sabe sibuza abantu ukuthi ama questions ukuthi mhlambe bayathandana yini and sobe nesikhathi singakanani because there are a lot of people abafuna ukungena kuma relationship but abazi ukuthi how to keep the relationship going ubani kakuba Thina right ni right awu sister umbuzo nje esheshayo mase ngiyantetela nje emayelana nani ukuthi mhlambe ngabe yini oyithandayo ngebabazi lakho naye ngabe yini ayithandayo ngawe njengoba into yini right njengoba ngani phela no experiment for other kids abafuna ukungena kuma relationships sister kanti indaba kunenkinga yini cha yikho manje wathuka angithukile She doesn't want to be seen publicly, mfethu. Angazi noma mina yethe into engiyibonayo lento but she doesn't want to be seen publicly. With a man. ayokunonkinga akunenkinga ubani igama mfethu Aubrey okay umamazi unondo Mkhize awukhabazeli so sekunesikhathi singakanani nithandana no Aubrey sina 3 months nina 3 months kulo 3 months ungathi yini oyithandayo ngonondo umuntu onimhloniphayo umuntu uthanda ijokes yeah and umuntu uthanda abantwana Nemoli. Umuntu ophinda thonde nemoli, bro. Ngikhohli imoli. Ngakhohlwa konke but hayi imoli. Big dreams start small. At But that's crazy. GoDaddy, Why is she dating a kid? we help you take Me, I that first genuinely step wanna know. and every step after. From getting your domain, I wanna know, bro. Why is she dating a kid? umuntu ekhululekele hey umuntu oright ka wena nonto ngathini oyithandayo ngebabas awunondo Asha. hey nini wazani ngapha ngiyayithanda lento yeni yeah Aubrey yes ungathini oyithandayo ngomuntu right nje ngiyamthanda right uyanginakekela nje si right usabi umtholebi uma oprana ofristo ngimtholile nje nami Umtholile. la sahlangana khona ya sahlangana nje emoli then yeah wayizwa into yakhe emeyibeka na click so siswami uyayibona ifuture between wena no Aubrey yeah I-bright. ikhona shem Ikhona. khona niyapi Ayikho. Aubrey is old. Old Ruptal. He's about to die, bro. He's about to die. Even my voice is cracking. But yo, niyapi Dalo Aubrey. siyayilulela inyawo nje kade hlele endlini so silula inyawo Lulinyawo. So I want to know from you ungathi yini mfethu in a scale of 100 ungathi umuntu wakho umthemba kangakanani hayi ngiyamthemba ngoba sonke isikhathi uhlale nami hlale nawe yeah so in a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani 100% or umthemba kangakanani 100% 100% wena in a scale of 100 Aubrey usithemba kangakanani mina Yeah. hayi nami ngiyasithemba kakhulu ethemba kakhulu yeah okay ukhona yini umunye umuntu othandana naye ngaphandle kokaNondo hayi akekho akekho Yeah. uyena kuphela uNondo yeah Nondo in a scale of 100 ungathi umthemba Maseka. kangakanani That nervous laugh. ngiyamthemba hawu anginaso nje izathu sokuthi ngamthembi ne so yamupha 100 100 over 100 Nondo wathi umakangana ngobani hayi bona no cha nje uyena ongangenzi ngiyabo Yeah. ngiyamthemba Ngiyamthemba. yeah so I don't think i-face card yakhe ididlana ngaleyo ndlela. We can see the fake smile though. Fake a smile manje. She's faking a smile. But wena Shy. Nondo in a scale of 100 wena usithemba kangakanani mina hayi nami that's how fake the smile is, bro. Ingabe ukhona nomunye umuntu mhlawumbe nokusiza leli iphansula ngokuthi akuqhwande mhlawumbe mawukuthi akekho uyena kuphela uyakunelisa I also wanna know. phela nje yonke into right ngiright nje yani Opposite ufuna futhi yani. ukuthi yanje Just waiting for him to pass Right. away. njaya yami yeah njaya yami yeah Ay, Aubrey yeah yazi Aubrey yakholoza ngiyakubona uyanqaba Aubrey well Aubrey wakholoza kanjena hayibo no I'm happy
I'm happy. Ngicela umuphi yakho umtshela ukuthi amthanda. You never know. Maybe. Yeah, I know. Before It's the last heart. ngalana ngoba kuza imoto. Before nje ngimdedele ngicela ngalana. Kunento esiyenzayo nje waza ngalawo lesiswami. Kunento esiyenzayo la kuthiwa i-loyalty test. I-loyalty test whereby we switching phones for 60 seconds. Si-check ukuthi wena my sister ngempela uloyal yini ku-Aubrey. Nawe Aubrey si-check ukuthi ngempela uloyal yini kuMamazi. Angithi wena sisama ufihli lutho so awunankinga. Amafoni awani manje. Ayashintshwana. Angithi wena awufihli lutho. Cha ngifihli lutho kodwa ifoni. Angithi ukuchecka ukuthi akekho ngithi umuntu ofletha naye wena. No, she's cheating, dog. She has to, bitch. Yeah. Aubrey's too tired to be hitting 3 rounds, 4 rounds. Tired. She's too old for that. Mamazi. Yindaba Mamazi. Mamazi. Kwenze njani? Hayi bu. Cha phela ukube benishilo ukuthi kumele sikhiphe amafoni. Ngiyasho nje manje. Lutho kodwa nje phela uthe wena nibuza imibuzo ayamafoni. Ithi ngibambele. Kanti indaba wena wena wenza u-Aubrey Slim ashuthi. Cha. Manje indaba waGrampi. Okay. All right, guys, we're on WhatsApp right now and we are about to start the chandis. Ngiphethe nje ayami lana, ngiphethe uma-Oprah bafethu uthi kumina nje hayi ziyakhala or kanjani? Showcase ziyakhala. Ziyakhala. Hayi sekhulumile u-Aubrey uthi ziyakhala. Ngicela batshele Aubrey ukuthi it's Bibili King. Okay, it's Bibili King. It's about that time. Mamas, sizoqala sicheck ifoni yakho Aubrey sibone ukuthi company yona yiphi la. Yeah. Okay. Cela ungivulela yona. Hey. Pendula. Lithithi kanti. Yes. Nazo. He's about to share this level. Yango. Nazo. Fingerprint. Alright. Style yenu matele. Nyanga. Okay. Aubrey uzoma lapha. Now WhatsApp. Okay. Mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lezinye ifebe la ungitshela ukuthi futhi kuzobe kuyizwe lezi ngane u-Aubrey Bhukuda. Aubrey's too old for that, let's be honest. Usamdlala ngo-Aubrey. He's too old for that. Kamba kukutara labanye. Benny has the energy, bro. Work today is broken. We're all working in too many disconnected apps, and it's killing team productivity. But for the first... It's too old, bro. Usamdlala ngo-Aubrey. Yeah. All right, guys, we're on WhatsApp right now. But the type that Chandis. Type lapho uthi I love you. Aubrey. Wena njengoba uya out eGrand kanje mfethu ene-true ipantsula nje. Lamantombazana wayilahlele. Hayi, awulehle. Lo umthole kanjani? Hayi ngithole kahle. Vela nsizwa. Not gonna lie, it's giving clout. Avela now ovela. No, mina lo. Okay. All right. Delete lapha. Type uthi sex. Nami ungitholele phela lapha kanjena. Emuhle kakhulu lo. Awuhle kakhulu. Njaya. Ndiyayibamba ingane. Okay, delete. Type lapha uthi come outside. Aubrey uthi phuma phandle. Oh no. I doubt he uses come outside. Uthi phuma phandle. Lucky. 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 Yeah. Delete. Mangaveli uthi ukusho sesidelete lapha. Faka i-emoji ebrinjolo. Ipatrice. Namanzi la impopoma. Aubrey, uyayisebenzisa lezi zinto zama-emoji efonini? Yeah. Amampentshisi. Unamanga. Now I'm like, what? It can't. I'm an emoji, bro. He's in the new gen for real, but nangu no ikanda manje. Ngibona amanzi la impopoma. Yeah. Ubani ukelezisa lezani izintana yami. Njaya. But udlala ngathi. He thinks we were born yesterday, of which we were, but like. Udlala ngathi. Mpethu upra. Udlala ngathi. Lana upra Aubreysto. Delete lapha delete. Type uthi I miss you ufake i-heart ebomvu egcineni. Uyawudlala uFacebook iAubrey. Yeah, ukhona. Yeah. Okay. Delete. Phuma lapha. We're going to the spicy place, Facebook. Makuthi no results usheshe ungitshela.
Njani? Akawe. Oprubani sibonga. Ungqonqa. Unconca. Awu ungasangikhumbuzi my favorite player uAnele Nconca. Danke Aubrey. Get clean. Awusasmile. Awungivula. Sondela. Awungivula. Vula. Babone bonke ama-polo driver. Polo drivers. Angisheshisele. Letha phela. Kahle hawu. Indaba manje. Okay, Aubrey. Ngatatazela. No WhatsApp la. Uma sengitype uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lamanye amadoda la ungitshela because kuzobe kuyiwa kanga nomuntu wakho. Ibambe kanjalo. All right guys, my name is King Changer Cream de la Cream and we are on WhatsApp right now and we are about to type the trenders. Type la put I love you. Abakushele mina njengoba ngithanje. Hawu. That deep breath. Hayibo. Kwenzeka la ungitshele kahle. Yini into eyenzayo? Ulakhuba. No, sijima naye. Manje i-gym ifunani ku WhatsApp sikhuluma ngesex. Phela Hayibo, what happened? Story sashintsha kangaka. Mase siphinde Ngiyaxoxa ukuthi ngijime kanjani. So siswami lo mjimo wenu senesikhathi singakanani wenza? It's been weeks. It's been weeks. At least ke wena no like benisebenzisa condom. At least ke mfethu. Sisuke sixoxa. Ikondom ngicela sisenikhohlwa. Yazizophathisa uAubrey nge-heart attack. Ukubhaliwe la siswami ngeke ngikhuluma into engingayazi ngathi ngiyasangana la ikhanda. Wena wenzani nolakhe? Wenza uAubrey Slima manje ebra wami. Wenza Slima lo mntwana. Umenzani pho? Umenzani? Sikhuluma siphuma ejimini sixoxe nje. Sixoxe kuphela. Uqoqa ngani? Yebo. Uqoqa ngani? Sex. Yeah, phela sibuye sidlale kodwa Nidlale njani? Niqale nini ukudlala wena nolakhe? no ngambona ejimini and then sijima ndawonye sometimes ubebuya ngisiza mangabe sijima. Ngikubuzile kodwa mina ukuthi khona umuntu okusizayo or osiza uAubrey ngomqophozo wathi wena akekho. Cha phela Kwenzekani? Kwenzekani ungitshele kahle? Yini into eyenzayo? Hayibo. Khuluma. Phathisa uAubrey nge-heart attack dog. Aubrey's gonna faint. Why Next do? thing sabona hathi. Hayibo. Why make it harder on yourself? It's hard with Aubrey. Aubrey's out here doing his best to learn these mummies. Khuluma phela. Njima njani nolakhe? cha ulakhi Yini? Lucky is very lucky. sijima naye ngifikile ejimini njengoba ngasho ngathi ngifuna ukuqala ijim and then uyena obengisiza yabo. So sometimes ubengisiza ngijimise exchange number and then besixoxa ke Lokho yeah no mina ngiyakuzwa sisiwami Sebenze cardio ngani. at least phela mina benisebenze necondom khona no Aubrey zoba safe ngoba wona ulokhu ekujimisa njalo kodwa awuyibali le part yokuthi Le part yokujima ngale. so ubathanda bobabili uAubrey nayo lakhe ubo2 hayi ngithanda uthanda uAubrey so uzomiyeka ulakhe Njani hayi. Ngisho awunaqiniso nje maswe. no ngithanda wena ulakhi uyangijimisa. ngithi uzomiyeka yini ulakhe Even the security guard, the bodyguard himself was like, "Hi, ngithanda wena mbuke." ulakhi uyangijimisa. ngithi uzomiyeka yini ulakhe uzoyeka banike She for the streets. no Aubrey no ngizoyeka ulakhi okwamanje cha hayi kwamanje ngithanda uAubrey. Akazazi ufunani. Bekutsho nalo njengoba umbona ukuthi umejimini lo mfana lo umenzisa izinto ongakwazi ukumenzisa zona because futhi bayaqukulana lapha. Angitrust nje musungitshela ngolakhe. Ulakhi Indaba ungahambi noAubrey kuyejimini akuqukule naye kujimini. ngekho Ekuphi indaba ungamthathi like now ujoin iGym face. Awujoin iGym please. Ngoba lento yenzayo ukuthi awujim. Wena like nawe mfethu wenza izinto kancane uyababona lezi zintwana lezi ukuthi ziyacrossa manje. Hey man. Jima lakhe. Wrong le nto le wenzayo. Sihamba sonke ngokuthi. Uzojima nawe. Uyavuma? kuyafana ngokuthi uzukhathele. Uyavuma yini ukuthi uAubrey ngibuza ngendaba ukukhathala.
uyavuma yini ukuthi u-Aubrey ayimashe nawe ejimini? Bamba ikhehle lophona shama 1 kg. Why? Kakho uzokwazi ukuthi uhlale endlini ukwazi ukuphumula. Anginakwazi ukuhlala endlini wena ujima. Ujima njani? Mina ngingajima. Kodwa kuyafana ngoba wena awuthanda ukuhamba nje. Hayi ngizohamba nawe. Bese siye ejimini. So uyamtshela yini into efihlayo ngithi nawe usuzojima naye? No, ukuthi phela ngiyamazi ngiyahlala ngokukhathala manje mangithi angikhathalanga amasambe uba ngithi angikhathalanga amasambe yeah akasakhathele ngilekeke uzojima naye. She's even looking down, that's not happening. Yeka ni gym manje. No, ukuthi ngiyamazi ukuthi isikhathi esiningi hleze ekhathele. Mangithi ngumqemani njengamanje ngizaya musi nami ejimini nami ngiyojima uyangibona. Hayibo hey Obi hey Uyangibona? hey yeah No, ikulungile. Uzozala imali. Why uthi ujonga phansi uthi hayi kulungile ungabheki. No, ukuthi phela ngisho ngathi mina ngifuna ukuya ejimini and then mase ngiye ejimini wena ubuvela uhlezi ngokukhala naye ukhalela ukuya ejimini nawe. Ukhalela ukuya ejimini manje. Yabona ngifresh. Hayibo. Anjaya mecwa uyabona ungaze umluze ngempela lo muntu. Jima naye okungcono. Yeah. Siyajima seyi2. Ne? phela ayikho into engizoyisho. Akafuni mfethu. Boyibheka phansi ungabheki straight kusho ukuthi awuthandi. Usazoqhubeka ujole naye lo njengoba umbona ukuthi udliwa lo mfana wasejimini still futhi akafuni ukuthi wena uye ejimini. Usazoqhubeka nini ujole nalo njengoba umbona lo ukuthi wenza nawe ngoba wena ufuna ukuhamba nami ejimini ayikho into eyenzeka le ejimini ayikho manje masambe sonke ke ngizobona ukuthi akuyikho into eyenzeka ejimini ngithandi ngo wabheka phansi why Aubrey kudala iqala ijim ukuthi musuku umnqabela ubejima kwakudala wena ubheke eqaleni unankinga awunankinga oh so namhlanje jonga kimi wayijonga le so niyaya ke ejimini no Aubrey namhlanje hayi namhlanje bengivele ngengiyi unamanga wena manga wena wena uyamfihla lakhe Aubrey ngicela mawufika mfethu ejimini wenza into eyodwa ebalekile uhlabu lakhe ngempama hayi wena Ginger, you're doing too much now. You're doing too much. Who's Jesus trying to get Aubrey killed, dog? First of all, in a relationship, Aubrey might even have a heart attack. Next thing, ufuna no like a new gen, and he's gonna do a 1-2 Aubrey akhathale. Akudlalwa ngo-Aubrey, dog. Uzamenza njalo. Yona Aubrey. No man. Mina ngivele ejimini namhlanje. Why ejimini? No, bengivele nje ngengiyi. Ulakho ukhalela ukuyojima namhlanje. U-Aubrey ukhalela ukuyojima. Yeah, ukhalela ukujima masiyeke. No uzoya phela vele ijimo uyayazi le ngijima but masambe sobabili yile efihlayo angifihli lutho okay masambe sobabili ngiyakucela ke masambe sobabili sejimini ayisho ukuthi mina ngizoya ke ngihlale ngikubukeke ujima wena wayungathi indaba ungajimi naye ngikhathele kade ngijima naye kanti ukwenzani ngimtshela vele kanti ukwenzani lakhe kanti ukwenzani lakhe le qila yamqilazo lakhe mfethu usazoqhubeka uthanda nalo muntu hayi makunje angeke kulunge mawungenze ungafuna uhamba nami ejimini no ngizoya but ngeke ngize ngijime namhlanje why ungajimi namhlanje ngoba mina ngifuna sijime namhlanje ya ukhalela ukujima ne yes besijime namhlanje wena vele ufresh okazi ujime vele mina bengijima izolo nase no right ungaqhubeka ukujima uzoba fit futhi ijim yenza abantu babe fit washa athazwa yini ejimini le because abantu mabe ejimini basuke bekuyela fit ukuyokhathala kodwa nawe nalembuzo yakho nje nawe nje uyasiphatha manje yini lokhu umbuzo ikuthi sister ujola nolakhe wena cha wena yini waloku sifaka imibuzo kade sihambela la uzosukela usifaka imibuzo oh no uzohamba nalo hayi manje waye ukhuluma ngoluhlobo no ukuthi kade sihambele kumnandi siphumela la siphuma khona and then yena uyaqhamuka uzosifaka imibuzo yini azosifaka imibuzo vele yabona ukuthi imali yahamba dog ukuthi wena ujola nolakho kwenzeka hayi bayajola lapho sevumile akaphikanga bayajola it just let nje akafuni ukunihlanganisa hayi umuntu wrong wena wena wrong ngoba manje wena nesibindi literally she's the one cheating mara uzothi wena wrong ukuthi yena uyacheat hayibo make it make sense wena uzosiphatha
Ziyaqaka ke And manje. manje uqhamuka nezinto thina esingazazi thina lezi zinto sikhuluma uyazi ukuthi vele nobesale So, endlini imini obehambe ejimini Oh, umenza isilima. wena ufuna hambe ejimini uma sekhathalelwa uzobungekho uzobukhona Uzomkhuthaza manje uzompolisa. uzomkhuthaza ngani Angithi niyathandana niyazana. Uzommasaja. Uzommasaja ngithi umuntu wakho. ngizommasaja Hayibo, ungampushi ubodyguard, ungampushi ngathi amjabulisa. ngoba uvele uhleze khathele umsebenzini ahambe Uwena umkhathazayo. Nalento yenza yamkhathaza nje Yeah. ngomconfuse. no angimconfuse Why you confuse u-Oprah? ngoba wena ufikile la. Ukhulile u-Oprah and uzokhe uzoconfuse uwe. isifo senhliziyo Yeah, uthini ke yeah. manje Hey. shaya kuhambe ejimini uma sikushaya ngwasizokushaya Hayibo Gaslight Khehla. Don't do that to him. Wena ukukisa u-Oprah. Don't. Wena ukukisa u-Oprah wena. Ukukisa u-Oprah kancane. Cha uwena wrong. Why wenza kanje? Thina siya understandana lana wena uzosifaka awushongo futhi wena ukuthi uright ngoba wena uthanda ukuyojima ungafuni uhamba nami No ingoba ngiyakwazi ukuthi wena uhlezi ukhathele so uyakuthanda but mangithi kuya angikhathalanga uthi mangithi kuya angikhathalanga Ukukhathaza ngenkani. Sizokuxoxa lokho masesendlini nje Ah. usuright sizokhuluma kahle. Akakhathele musuku ukuthi u-Oprah ukhathele engakhathele. Oprah ukhalike ejimini namhlanje. yes Ha? Uzoya ejimini kodwa mina ngijimi nami. hayi why wena ungajimi Cha angijimi namhlanje mina. why ungajimi Why? umbuzo wami why Why ungajimi ungajimi? Ha, whoa. Oh no. You love this one. When Oprah starts shying this one. Oh no. I guess it's so styling. This one. It's so styling. This one. He's a new gen. U-Oprah ufuna ukukujimisa why ungajimi? Wena unembuzo wena. Tshela nalo mntana njengoba umbona ukuthi wenza isilima. hayi angikholwa manje Yazi lokhu yakhatha. Cha angisapho ayikho into wrong. ngiyahlukana nawe manje Yeah. Futhi mtshele mfowethu khona mina ngizonidedela nambe ngoba lo ukwenza isilima lo. yeah ungenza isilima mos Yeah, why wena Angikwenza isilima. Why wenze- Mina ngiya-understand mina. Why wenze into nami isilima? Ayikho ka understandayo. Nangu umuntu wrong. awunotwana uhamba nolono No like. Ayikho into enzalayo ngishilo mina ngathi ungaya ejimini but mina ngikhathele mina. why usaba ukuthi ulakhi uza ngibona uma uhamba nami Angishongo. no awushongo wena Angishongo. but wena usaba ukuthi uma uhamba nami Ulakhi uzaba uzobona. namahloni uma Yeah. ulakhi makangibona Amahloni wena shuthe yeah ku-Oprah. nangumbuzo Pho why ujola no-Oprah makuthi unamahloni ngaye ngoba wamqoma umbona ngithi. yeah Why menza isilima pho? Why usuhlehla manje? Why wena usijwayela kabi? No mina vele angiye ejimini vele. why ungayi ejimini makuya mina Hayi Oprah, hayi lo mntana wenza isilima mfethu. hayi Hayi Oprah kuzomela uyitholele mfethu omunye umuntu lo. Yeah. Lo uzokuphathisa ngesipho senhliziyo. yeah Wena vele usiqhathile. Ayikho Wena. ayikho leyo nto futhi bafethu asambeni sibashiye laba ayikho lento yabo sikhuphukeleni wena sister ngeke ulingene izulu mfana wami ugcilaza u-Oprah kanje udlala ngo-Oprah Wena wrong. She wants the wheel though. Ufuna imali. Wena wrong. wena ngeke ulingene izulu wena ubhayizisa u-Oprah Ngani ngenzeni? udlala Wena wrong. ngo-Oprah udlala ngo-Oprah Ngihambela kahle. ufuna u-Oprah vukele ushukela ngenxa yakho Wani ngoba wena uzongenisa wena uzomnyusisa ngosho mina ngiyam-understanda wena uzosifaka ayikho into ani-understandayo la umenza isilima understand why ungafuni aye ejimini nawe awuzange ungitshele ngolakhi angifuni okokuqala ukuthi aye ejimini ngithi uyawangitshela ngolakhi ngiyam-understand ukuthi uyakhathala no umbuzo Yathethe wami. Obi. uyawangitshela ngolakhi wena angikaze ngikutshele manje ke ngoku kusho ukuthi nijima nobabili manje awufuni mina ngiyojima nawe that's why uthi ukhathela ngoba uyakujimisa manje mina ngifuna ngikujimisa That's a point. Low key. That's a point. Nimzwile. kaphi lo mntwana mfethu lo mntwana ukwenza isilima udla imali yakhe into ayaziyo nje ngishilo ya udla imali yakho into ayaziyo uthatha imali yakho ejimini ngayo into ayaziyo nje ukudla imali yakho wena ujwayele into nami u-Oprah kabi wena yeah ya ungavuma Oprah mfethu ubeke vele uyimashele mshiye lo nathi asambi naye no sisoma sambi nawe asambi nje Oh no, yahamba. asihambi The nawe millions are gone, man. ubhayizela u-Oprah Kanjalo. hawu funa le ndoda iwiswe ushukela manje ngenxa yakho Oprah ikhathalele ukhathazwa uwe la hawu I'm a million ahambile, bro. They gone. Eish. And I'm Oprah hambela, boy. It's a chill guy. hawu hayibo nangu Oprah juluka evukelwa kwajuluka impandla yabenyezela ngathi But the concern, they're gonna get back together. She's very manipulative for Ikehle. yazi lengane idlalile ngo-Oprah ungasho ukuthi bimphephethe impandla nje yikho u-Oprah ngasekho right hawu
Anyways, Rain the Cut, thank you guys for tuning in. Episode is under Pela, and please make sure to check the other videos out. King Tinja's been exposing couples on couples on couples, bro. And I'll check you all in the next video. Be sure to subscribe.